Thank you for everything. You are special. You are special. Ngicela ukuthi ngibonga ngiqala ngabantu abadala. Ngibonge kuNtshosho. uJoe Mazweni udla. Ngangiyingane ngizoqala ngenze lo lihlelo ezingasoze zabona. Ngokuthi kuyona yonke imisakazo lenziwa obhuta sebevuthiwe insizwe eseyiqinile. Ngathi mangithi ku Brajo, ngimbiza ngo Brajowi-ke. Ngithi Brajowi, ngeke. Washo nje kodwa Brajo wathi you can do it. What you can do it. Ngiyabonga Brajowi. Joe Mazweni udla ngiyabonga kakhulu. Ngibonge bambiza ngoBrathanda mina ngimbiza ngoGatsheni uthanda Ndlovu. uGatsheni besebenza naye kakhulu ke makuthi kuzoba nezinhlelo zezemidlalo comrades marathon izemidlalo nje ezihlukahlukene besibambisene kamnandi uGatsheni angazi unothando ngendlela eyisimanga. Ngiyabonga angeke ngisakhuluma okuningi kodwa Gatsheni ngiyabonga. Ngibonge nakuthabekhulu. Yo owayomphatha stage ubonga Mpanza uthabekhulu lolihlelo lwaqala li 1 hour and a half ngangino 90 minutes emoyeni liqala lolihlelo kwakukuthi nje uhlelo nje olufishane ngene kuthiwe wanya ingoma uthabekhulu ngenxa ukuthi ke waye uthanda lomculo futhi ke yena esuke ekhonza ngomgqibelo bese ngesonto wayiva mhlabela emsebenzini wayidlula nje abingelele wayengawuqedi nano 5 minutes wayidlula nje abingelele athi awu yazi leya ngoma khona enye awu yazi leya ngoma abe nalokho okuncane nje azokusho lwaze lakhula lolihlelo labo 2.5 hours Thabekhulu kuningi engingakukhuluma ngifike la ekhaya usayi PSM Ngiyabonga Thabekhulu Ngibonga nekuzandile Tembe uzandile ube uprograms manager 10 years la emsakazweni ukhozi khona itema elithanda ke athi I give you creative license Ncebo I give you creative license uzandile ke wayithanda ukuthi umuntu amiyeka asebenze aqoqe mawukuthi wenza iphutha aqoqe kahle futhi akubuyise kahle benothabekhulu babe nendlela yokuthi bakubuyise bakuqondise la wenze khona iphutha basiphathe kahle ngendlela eyisimanga ngiyabonga kakhulu Ngibonge nakoza kwethu. Ay cha mhlawumbe ngiyibambe la kwamanje. Ngo. Yeah. Angiyibambe la kwamanje. Ngoba sengiqedile ngabantu abadala. 7 minutes to 2 kwalo umsakazo ukhozi kulona uhlelo ezingasoze zabona akuzona inyembezi zosizi no. Ukubonga abangikhulisile.